manzozo Joselinda beshisayo nomisimas manzozo. Ngikubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesimanzozo sekulethela indaba ke ifyanga soke isikhathi ivutha amalangabi uGay umfo waNgcobo laphana ke kumbuso wamaciko njengoba sazi ukuthi ke ngempela ke siya kumbuso wamaciko ngazo ke i28 zawo ke uSeptember mbukeli laphana ke ngempela ke uGay uthi ke amathikithi ke ama VVIP ayaphela kanye nawo ke awe VIP njengoba ke ubona laphana ke khona ke iqhuma ngempela ke ethenga ke amathikithi ke 100 and band something ngemali kuphinde ke kube khona ke awo 60000 mbukeli ke kodwa ke lawo mathikithi uthi ngempela ke uGay asiya ngokuphela kuyothi kushawa ke umhla womcimbi ke ngempela ke ayobe esengasekho wona ke lamathikithi kanti ke noduma kahle ngempela ke ziloku zinyuke njalo laphana ke ibalo laphana ke kuona ke social media noma ke kuzona ke inkundla zomculo kamaskandi noma ke zomculo nje lapho okustreamwa khona ke lapha ku YouTube ibalo ziloku zinyuke njalo indaba ke IPL kuzimanzonzo kepha kuphela isikhathi siyabuya nezinye ngokulandelayo siyabonga. Bada hosbali ufuna uhlenga nosbali ufuna udlala nosbali kobe ayabani ufuna ukuba nosbali Alo abheka phela makameni ayolibulala ngeni ngicela ungitshela abantu